Nzima umndeni wakaKhawula engqoleni esigodini sasemdlazo ogwino seningizimu nesifundazwe eKwaZulu Natal njengoba bethi ke bahlushwa izilwane igcwele kuleli ikhaya labo. Okhulumela lo mndeni ubabhekile eKhawula uthi le nkinga iqale ngokuthi kulahle komakhala ekhukhwini kwaya kwanyukela ekutheni ke bepheka ukudla bese bekufica sekugcwele amanzi usawuti omningi ushukela nokunye noma kuchitheke phansi okanye kuxoveke nje. Uthi kulahleka ngisho imali izingubo zesikole zabantwana ziyadatshula kanjalo nezincwadi zabo. Ubabhekile utho kubhlungu kakhulu ukuthi ke kuvele kuvutha umlilo esikhaleni nje behlezi kushe ngisho usofa behlezi kuwona. Ubhekene nenkinga umndeni wakaKhawula ezinqoleni esigodini sasemdlazo njengoba bethi bahlushwa izilwane ezigcwele kwikhaya labo. Bathi abasakwazi ukupheka njengoba uma bephekile ukudla kuqunyela usawoti omningi, ushukela omningi okanye kuchitheke phansi. Ube eselandisa iziko lezindaba ngokwenzakalayo. Inkinga sinayo lekhaya kwaqala kumaqala nje kwalahleka amafoni kwadlula kulahlekeni kokhika kuchitheka ukudla endlini kusakazwe phansi noma uphekile ukudla kuyaxovana mhlambe kusuke iphakathi lama-spice lonke lokuthi iquwe ebhodweni likasawoti iquwe ebhodweni ushukela ngabanga. Ube eselandisa iziko lezindaba ngokwenzakalayo. Inkinga sinayo lekhaya kwaqala kumaqala nje kwalahleka amafoni kwadlula kulahlekeni kokhika kuchitheka ukudla endlini kusakazwe phansi noma uphekile ukudla kuyaxovana mhlambe kusuke iphakathi lama-spice lonke lokuthi iquwe ebhodweni likasawoti iquwe ebhodweni ushukela ngabanga njalo mhlambe uphekile ebhodweni kugcwala amanzi. Uma kugcwala amanzi kanjalo ukudla usho usakudla soyachitha soyalamba nako khona kungenzekanga kanjalo ukudla kuyasakazeka phansi hamba qhamuka umlilo washa endlini vele kushe nje esithubeni ngathiwa ungaze usola ukuthi ugethe vele ushe nje kusofa edani ngohleli. Uthi kunembhalo ebhala odongeni abangayiqondi kahle. Yenzeka la ekhaya iyenzeka nakwami lapha phesheya nakumfowethu la ngezansi kwami into efanayo gcwala amanzi nje ukuthi qho kube manzi ngubo yakulala ngubo yaqoka kube manzi nje yonke into silale simile kanye silambile futhi lahleka imali kuyibekile nje ndawo nathili lahleka imali uma uyabheka imali wasayiboni hayibo yanyuke wabona ukuthi hayibo imali ngempela iyahamba uyazibhekaphi igama lomuntu esimaziyo elabhala ukuthi ufuna imali yo-2000 into ithi ngithonyiwe ubani ufuna imali yo-2000 inyanga imtshekele bhaliwe amagama abantu ukuthi uthe ubani lo bethi ufuna imali yo-2000 imali ayibekwe phezulu kwetafula bese siyaphuma sonke bese kuba khona kamagama ke ibongo into eshoyo ukuthi sihlangene langani nithina esenza lento la. Ube esenxusa usizo kube laphi bendabuko okanye abezenkolo njengoba sebekhandleke kakhulu ephaketheni bethi bezama ukunqanda lento. Cela kungaba nosizo kulekhaya kaKhawula asinamali vele asisebenza imisebenzi ethile amatohwana njangathini kodwa sikwazi ukuthi siyiphilise ngako siqhubhe impilo ephambili kodwa ke manje siphelelwa amandla ke mase nje seningaphezu kwama siyacela kungaba namandla nongaba nosizo asizwele asilungisele inkinga esibhekene nayo phakathi kwaleli khaya asisenababa sisodwa noma usihola impesheni. Ume lapho endabuko ube esekhipha iseluleko esiqondise kulomndeni. Kuyenzeka omunye uthi ubekuxosha umakhelwane ekuxosha bese kungena ekhaya ngenxa yokutengatenga kwesimo somsamo kulowo mzi bese kungena kalula ngoba abanye mhlasimbe noma kuxoshiwe kodwa ngokuba idlozi listrong liyakwazi ukulwa nalowo mali ixoshe. Ngakho la umndeni besifisa ukuthi usondelane nabelaphi bendabuko ukwazi ukusizakala ngoba lento eyilwane igcine yona nemiqondo yabantu umilokhu igidagida egcekeni. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezinqoleni.